Isemini yantambama, uZolile uhlezi phezu kombhede elawini usonge ingubo akade eyozethula kulayini wokweneka. Ukwenza lokhu nje uyahlabelela ukude ngomcabango. Wangidala Nkulunkulu Thixo Nkosi yamakhosi wangibeka kuleyo nsimu ngobungithanda okungaka. Ubuyama ukusonga lokhu akwenzayo ahlabelele samuntu ongekho nakulento ayenzayo. Insimi eyayingadingi lutho. Insimi eyayinezithelo zayo. Wangiyalela ukuzidla zonke. Ngobungithanda okungaka. Akaluzwa nocingo lwakhe lolu olukhala eceleni kwakhe njengoba namehlo ehlengezela izinyembezi nje. Emzuzwini nesikhathi ngakhohliseka Nkosi yami. Ngaze ngawudla lowo muthi. Ngoba phela bonke ubuhle bami. Ngenxa yokulokhu lukhala luphindelela ucingo, agcine elubonile azame ukuthi abone ukuthi ngubani, ngunina lo ofonayo. Asule izinyembezi alubambe. Hello ma, ngane yami, uyaphila? Kakhulu ma, ngiyaphila. Ngabe ngiqamba amanga. Awu, kuhle-ke ntombi. Ngehlulwe inkumbulo, ngase ngithi awu yize noma umoya usuphela ukufona, kodwa ke ngikuthinte ngikutshele nje ukuthi konke kuhamba kahle ntombazane. Awu, ngiyabonga ma, ngiyabonga kakhulu. Nami ngihuba kanye nawe kulowo mhlabeleli. Zolile, ngiyazi ukuthi ushade usemncane. Ngakho izinselelo zomshado nomuzi zizokuhlasela uselula. Ngifisa wazi ukuthi angikulibali emthandazweni wami, ngikucelela kuShembe ukuba abe nawe nakulezo nkalo. Kwesinye isikhathi ngiye ngifikelwe umuzwa wokuthi angihlalanga nawe isikhathi esanele ukukulungiselela lesi sigaba osukusona. Ngikhathazeke ngane yami, ngikhathazeke, ngingene esiguqweni ngikucelele. Kodwa ngiyazi uShembe akabalibali abakhe Zolile. Mama, uma ucabanga, uma nje ucabanga, inkosi isangithanda. Zolile, uShembe ungowabantu bonke. Uqonda konke, ngisho neziphambeko zethu. Kwesinye isikhathi uzilungiselela ukusixolela uma thina sizisola ngokweqiniso. Mama, Kukuphi ukuyisola ngokweqiniso uma ungeke ukwazi ukuyeka isiphambeko sakho? Mama, uMazwi wakhe ngiyamthanda futhi ngiyimisele. Hhayi, angiyimisele ngokumshiya. Ngixolisa ngithini enkosini ngokuphuma endlini yayo ngiyozitholela umfokazi njengenhloko yomuzi obekufanele ngabe ubhekwa uShembe. Mama, mina ngikhule ngokubhekwa inkosi. Ungikhulise ngokwazi ukuthi konke okwethu kuvela kuShembe. Kodwa mama ngisesibayeni esisha. Usho ukuthi uShembe nalapha mama ukhona. Mama ngiyithukile inkosi yamaNazaretha. Zolile. Obuke kude angacabanga kanjalo. Kodwa ubuNazaretha bangempela abukho ethempelini nasemNazaretheni lena esiyigqokayo. Zolile ubuNazaretha bangempela busenhliziyweni. Mina ngithi ulapho khona. Bheka inhliziyo yakho, uyihlole, uhlole ukuthi iseyiyona na ekaShembe. Kanjani ma? Kanjani? Ngiyihlole kanjani kuyimanje ngithungisa ingubo yomhlangano ka-Ana engizoba yilungu lawo kungekude. Kanjani mama la ekhaya sithandaza uJesu Kristu njalo ngaphambi kokuba silale. Zolile, uJehova ukubekela inhloso enkulu la ukhona. USimakade uzokwembula imfihlakalo yezulu ngawe. Mina ngithi kuwena yiba mnene njengejuba. Hlanza inhliziyo yakho ngobuNazaretha obukhuthaza ukulalela nokuhlonipha umyeni wakho owuNkulunkulu wakho wokuqala. Zolile uthi uShembe izwi lendoda yakho liwuyebo lingu-ameni. Mama, liwuyebo liwu-ameni nala lithi mangisuke kuShembe. Yebo, kunjalo mntanami. Uthi uShembe lingelokuqala, lithobele lona kanye nelomuzi wakubo. Athule uZolile Makhathaleni athathise. Mama, ngiyamthanda uMazwakhe, angizenzisi. Ufana nowezulu kumina. Ngiyayazi into okhuluma ngayo Zolile. Walibamba waliqinisa leli lokuthi funa indoda ezokufanela noNkulunkulu ekuhambeni kwayo. Muvulele inhliziyo-ke mntanami, umthandazele, umcelele eNkosini umyeni wakho ukuba imenze kahle, imeluse. Yiphi inkosi ma? Yiphi? Ngimcelele kuyiphi inkosi? Uthe kimi umazwi akho kufanela nezulu angithi? Izulu laziwa uwena-ke Zolile. Nenkosi ekulo yaziwa uwena. Mcelele kuleyo nkosi wena oyaziyo. Aphefumulele phezulu uZolile. Ngiyakuzwa ma. Kodwa kungani ngizizwe njengenkomo engaphandle kwesibaya? Kungani ngizizwe ngingcolile? Okokungcola-ke mntanami kuza ngo lunqamuka ucingo. UZolile ahlole umoya wokufona kolwakhe nalo lumlandulele alutshinge laphaya embhedeni abuke phezulu emshaweni wendlu ecweba izinyembezi. Makhathaleni aphinde athathe izingubo ezisonga. Ngingabuyiselwa ngani na? Ebuhle nengakinabo ngingakayiphuli imithetho yakho ngo ungithanda okungaka. Ngiyadinga Nkosi yami insipho yo yokungigeza ngibuyele ngokushesha ebuhleni enganginabo. Koti. UMaSithole uvele emnyango wetshethe izandla emhlane kuzokuvela iBhayibheli. Usekahle nje Koti? Hayi, ngisekahle mama ungangena, ungangena. Amendlalele icansi laphaya ngaphesheya aqhubeke esonga iy'ngubo lezi ezigcwele phezu kombhede. Hawu kuhle-ke, angithandi phela uma usulokhu uhleli wedwa untandanise wedwa lapha. Hawu awuzi ma, angitandanisile. Evula eshalofini elingasekhanda lombhede ekhipha umbhoxo wamakhekhe. Awuthululele esosweni eletha kumamezala wakhe. Ngibone ukuthi njengoba vele bese ngiphekile kanti nani nobaba senidlile nasendlini ku-clean ayikho inkinga uma Hhayi ungachazi koti asikho isizathu uMaSithole athule. Zolile, ngizobuye ngikubize kanjalo-ke mina ngoba phela kimi sewufana nendodakazi vele ngoba uze ngomazi wakhe la ekhaya oyindodana yami. Kanti nokuhamba kukaThabile nje la ekhaya enhliziyweni yami kuvula isikhala sendodakazi engifuna ukuyikhulisela enkosini. Awu, ngiyabonga mama, ngiyabonga kakhulu ukukhetheka kangako. Athule uMaSithole. Mntanami, ngiyabonga. Ngibonga kakhulu ngesinqumo enisithathile ninoMazwakhe. Abeke phansi ibhisikidi. Ngiyazi akusona isinqumo esilula. Kodwa sibiza ukuthobeka okukhulu athi uPawulu uma ekhuluma nabaseFilipi athi kungokuvela ezulwini. Zolile, Ngiyakuthanda. Futhi ngifuna ukukukhulisela kowesifazane ophelele kuKristu njengoba uyilungu elisha nje. Mina nawe ngifuna sichithe amalanga sifundisana ngomshado nobunjalo bawo. Kodwa sikwazi ukuqonda umshado singamqondi oyinhloko yawo. Simelwe ukugcwaliswa ngomqondo walowo sicela kuye izinto ngoba makoti linye kuphela igama elimiswe phezu kwamanye amagama. Inye kuphela inkosi yamakhosi izolile. Apheqe iBhayibheli lakhe uMaSithole awufunde lapha. Ekhomba encwadini yabaseFilipi 2 kuvesi 5. Alithathe uZolile ehlala phezu kombhede eqala ukufunda. Mawube kini woza lapha koti, woza uzohlala lapha eduze kwami. Ekhomba uZolile ukuba ehle embhedeni azohlala lapha eceleni eduze kwakhe. Nebala ehla uZolile eze enabe eceleni kukamamezala. Mawube kini lowo mqondo wawukhona nakuKristu Jesu, owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela, ethabatha isimo sesisebenzi, enziwa ngomfanekiso wabantu. Kwathi noma esefunyenwe njengomuntu ngesimilo, wazithobisa, elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo, ekufeni kwesiphambano. Ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke akhothame, awasezulwini nawasemhlabeni nawangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyiNkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Aphakamise ubuso uZolile entshontsha umamezala. Ngiqhubeke mama. Ume kahle impela mntanami. Aqala umhlabelelo uMaSithole. Libongwe ngabantu libongwe ingelosi alikho igama elihle njenga mntanami. Ngikubizela egameni elikhulu. Ngikubizela egameni elenza imisebenzi eyedlula ngisho eyomniniyo. Makoti uma sizowakha lo muzi, sizowakha egameni likaJesu Kristu athe kubafundi bakhe celani noma yini kulo, ngiyakunenzela lona. Ngoba mntanami igama likaJesu Kristu lifika nala yena uqobo uJesu engafiki khona, lifike lenze imimangaliso. Igama lakhe mntanami lalikhona ngisho yena engakazalwa. Igama lakhe ladala umhlaba, igama lakhe ladala izulu, igama lakhe lingangoyise, igama lakhe liwuyise uqobo. Uyabonakala manje uMaSithole ukuthi usevukwa nayisibibithwane. Yebo ma. Ngiyafuna-ke mntanami. Ngifuna ukuthi uzitholele isibusiso esisekuyaleni kukaPawulu umethi yenzani konke ngokungakhononi. Uthi uPawuli nokungangabazi ukuze nibe ngabangasolekileyo nabangenacala, abantwana bakaNkulunkulu abangenasici phakathi kwalesi sizukulwane esiyisigwegwe nesiphambeneyo. Uthi uPawuli bantabami nibambane, nibambelele ezwini lokuphila. Ngifisa mntanami uma uzokwemukela inkolo yobuKristu kungabi ngokokwenzela nokujabulisa abathile kodwa kube ngenxa yokumqonda esikhuluma ngaye. Asukume uMaSithole athathe iBhayibheli lakhe ehlabelela. Ngiyathanda ukumbona enkazi enkazimulweni.